Baba Mhlungu ninjani? Siyaphila njani nina? Siyaphila kakhulu. Ngokusho kwakho nje ibinjani inkonzo, nijabulile yini? Ikuphi nje okujabulele kakhulu? Ngokwami inkonzo ihambe kahle kakhulu, simbongile uNkulunkulu. Ifezekile inhloso yosuku yokuzothandaza. Samuzwa kakhulu uNkulunkulu khulumisana nezimpilo zethu. Into engithokozise kakhulu ukubona umphakathi waNongoma, abalaleli beNongoma FM bephumile ngobuningi babo bezothandaza, bezofuna uNkulunkulu kule ndawo. Sikhombisa ubunye nothando likaNkulunkulu. So ngoba umthandazo into ebalekile kumuntu nje ophilayo, liyaqinisekisa nezwi lenkosi ukuthi umuntu ufanele ukuthandaza, umuntu ufanele ukuthandaza ngoba umthandazo uwona obuyisa ubuntu. Into eyenza ukuthi ubuntu bulahleke kubantu ukuthi balahlekelene nomthandazo. So siyabonga kakhulu nje umsakazi Nongoma FM kanye noNceko ukuthi ahlelele umthandazo omuhle kangaka.